Finyelela khona iphimbo lami lisebengelela igama lami unqobile intokazi kaDlamini bangibiza imoto likaSensizwe nasentombini phuma phansi edumbe la ngiphuma khona umfuna ngiphuza bilanyeni bathi shumle intombini efala kahlanu yodlama ngaphezulu bathi sibutubutu esifika sabuduzela phansi ezintabeni zonke zaseThekwini uTata lokuSkhumsedesh kuba nedesh umphuzo wakho lokudula ngaphuza zichaka waphuza zichaka zayichamela intombi eqinyiswa zinsizwe eganiwe hayi abafana abancane bagabe ngamakhavela namavolovolo kusho mina na kanjani ithithi lomgunyathi ithithi lama ice umzukulu ka one time uLesihlanu na kanjani sithi maskandi Friday iTV yamabhinqa ngikukhumbuza ngempela ngembukele ekhaya ukuthi yakwazi ukusithola ku Facebook ku TikTok ku YouTube uthi Gezani Media Production okanye uthi TV yamabhinqa bakwethu usuku olukhulu ke namhlanje lehlanu sithi amabhinqa wonke ahlangene abuthene sizokhuluma ke into enkulu kakhulu ngempela ke inhloso yethu la sokhuluma ngomcimbi omkhulu Izwi the Music Festival okuyi first annual yayo ezoba khona ngempela ke phela ngomhla ka 24 September ngenyanga ngamagugu eCarrisfontein na kanjani activation le bakwethu ngiphethe insizwa la embili ngiphethe unjabulo umfokalanga ngiphethe uGodide ukhona lapha umjolisi na kanjani sikhona insizwa ikaZwide homkhaya bami ke silokhu siqhubha nje sikhuluma nabo ke ohleleni osubila namhlanje kodwa ke na kanjani embukele ekhaya sibingelela unjabulo mfowethu ngikubingelele eduze ngiyabonga hi good morning how are you unjani mfowethu I'm good and you siyaphila mfowethu siyaphila sethemba ukuthi konke kuhamba kahle hayi cha modelikazi mfowethu sawubona ngikubingelela babukeli sanibonana unjabulo ngalo ngiyanithanda nje mfowethu Kodide Sasha niyaphila mfowethu Sasha bakwethu kanjalo matha ngetsheja wale ngantombi umkhomba phansi naphezulu khona emsinga la ngiphuma khona kwaParafini esigodo umfolo ngiphuza wona umsinga phansi nawo hayi ngihlamba nayo lo ndoda uzanhle ndothi inkomela ndiyaziba nompesho amablood akusoyeka uzanhle nhlotha yo bathonke ibongo zabana khona usehlotha yizo zonke izinto sobesifunda ke phela ukwazi ukuthi zayihlohlotha kwakwenze njani na kanjani kuyintokozo bafowethu ukuthi sibe nano osukwini namhlanje sima sithi ke maskandi Friday sithi TV yamabhinqa safisa ngempela njabulo sizobheka nje uhambo lwenu kafishane kodwa kakhulu sizokhuluma inhloso ukukhuluma ngeYizwi the Music Festival ozoba kunyaka wayo woqala la njabulo siyabona uyangena endimeni emfokalanga siyacela bakithi kodwa ngaphambi ukuthi sikhuluma kakhulu awubene mfethu ududule into odume ngayo ngishile nje awuthatha step Godide man eduze dedela ugesi lapho into wengane u12 for new year u12 for new year u12 for new year ngishile nje zokuchaza ukuthi ayikushisa lento we malo ngishile nje kade ngifuna ukubanyazela akade awungena kulokusho ha Away, Angitinga bali ngoma yokazi ubuhlungu benhliziyo yami lafela ngithi yona ngitinga bali ngoma yokazi ubuhlungu benhliziyo yami lafela Zoom hey ngishile nje au ngishile nje ngishile nje wala njengaka njabulo bakithi ngishila nje mfowethu uyisebona uyangena endimeni kodwa siyazi ukuthi na kanjani abantu abaningi baqala ukuqaphela ngayo le ngoma ungishile nje awusithathe nje kafishane mfowethu usithi qaphu ngohambo lwakho lokungena endimeni kaMaskandi uyazi wemodelikazi umntanami unjabulo la ngakusuka umuntu wayethi uyocula ngalenye ilanga yeah sangathi asa mfowethu asa unjabulo la ngangatshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyocula yabo 2008 yeah kwakune farewell esikoleni sivaleliso ubaba uSomnandi ubaba omncane ekhaya emndenini okay yes wayikhipha album ethi wawuthini uSomnandi okay ngavele mina ngathatha iCD all right yekhehle
Iphumile nje kanti farewell. Mhm. Axove isithi ngayifaka ePK esikoleni ngefarewell. Wasiyo perform. Ngahlanganisa igenge of4 ngathi amadoda asamsobona. Mangikhumbula kahle ngaphefoma ingoma yayithi amagoso. Mhm. Beyayithi hey ngisazi. Kodwa zazo u3. Yeah. Uzenzo somnandi ngaleso sikhathi. Ngaloku ngisezomnani. Okay. Angithi lento kahle kahle itshalekile lento mfowethu ngoba Yeah. thina sazi ukuthi umculo nje mina ngazi ukuthi umculo nje ngangazi ukuthi umculo bakuthoza la. Yeah. Ngoba into yayitshalekile kithi yabona noma ebuyile egoli ngale yaminyaka sihlala naye phansi simbuke. Yeah. Esakhiphele ngoma ethi qhuthu umehlo kaqhumi kade wawubona. Qhuthu umehlo kaqhumi kade wawubona. Uyabona sihlala phansi simbuke lo muntu. Ilo mlomo osho okhozeni. Awu ukhozi phela inkinga ngaloko sikhathi lapho uyabona. Sithi lo muntu lona shuthi lento yatshaleka ka 2080 so lesifarewell esikoleni ngivele ngifaka iCD yakhe. Yeah. Ngidlaleka hayi ngingakunaki futhi lokho ayi mina bengumuntu ke obefuna ukuyifundela mfowethu ngize ngigogode ngihlala ema-office. Yeah. Kwenzeka ke lokho. Yes. Kwathi ngo-2020 kunomfowethu engifisa ukumsiza owayehlezi edlula nje la izansi kwasela ebengihlala khona eMpumalanga ePetty Speak. Nithi inkonzi yami ngoba ngiyakubona ukuthi uMaskandi uyawazi ukuthi uyawuthanda. Ikhona into ekhona kuwo. Avela ngidlalela idemo yakhe yabo. Okay. Hawu ngizwe lento le. Lapho ke engangazi ukuthi ke emabhozeni istudio ngingazi ukuthi semabhozeni ngoba kade ngiseMpumalanga. Yes. Ngivele ngifonela ungika ngithi inkonzi yami ngicela ubhook idate ethile nomuntu engifuna umfaka estudio. Ngisibhook estudio ngikhokhe yonke into. Ngangisiza umuntu. Wasungena kanjalo. Mangifika shothi hayi umfowethu ke asebenza ngendlela asebenza ngayo. Yeah. Sigcineke imoya ingasahambi ngendlela right. Kanti insimbi sezingakimi. Usuthatha umsebenzi into ikhokhele wena. Boom. Okay. No mfethu siyajabula kakhulu ukwazi Manga ngaqedi. Yeah. Washo ukuthi insimbi sezingakimi. Nami sewukhona okukhandekayo ngalezi insimbi engakimi yabo. Wabona ukuthi khona into engenzeka. Ngathi angiyisebenzisa ngoba vele inkulumo ayisayodwa. Yeah. Hayi ngayisebenzisa ke ngakhipha ingoma eDecember 24. Uyabona futhi nakhona ungazi lento kaMaskandi mawusafika uyacabanga ukuthi ibhuti omdala ngakhipha mhla ka-24 December. Sasa Christmas. Acabanga. Behlile abantu bajojile babheke emakhaya. Ngikhipha kalanga nge-24 mfethu. Wenza kahle kodwa kusebenza. Kangazi. Angeke ngo-24 December unamanga. Kuneyinkonzo zakhona. Ngeke 24 December. Hayi. Ngakhipha ngazo ke. Nofowethu. December 20 kwakuyi-EP. Bangikhumbula kahle engadibana gcina ngomjolisi estudio eyokhipha le album yakhe angalo album kwakuyi-EP leyo kuqala. Engakwe 2021. Yes. 22, 23, 24, 25 ngathi ngishile nje. Kwayima ukuthi boom. Kwayima ukuthi boom. Uma uqala uqeda khipha ngo2024 uyawezwa manje ngobho ukuthi ayiyangeneka manje. Kuyaphileka la uyayibona irespond yabantu emphakathini abantu ko TikTok ngoba vele TikTok usukhona ngaleso sikhathi. Uyababona abantu ukuthi hayi manje yazi bangithokozela. Mina ngikhumbula ngiqala ukuyibona I think kuba ivideo yakho usebenza nomzukulu sinyamangala ukuthi lensizwe ehleka kangaka kule video. Wawusmayila phela lapha. As always pen. Okay. Ngithi insizwane lena ehleka kangaka kodwa indlela way introduce ngayo abantu bakwamukela mfethu. Hayi vodi kakhulu ngoba leyo oyishoyo wena shuthi kanti uMaskandi uyawulandela kakhulu. Leyo ngoba indala leyo yango 2022 leyo. Ibhinqa lami leyo. Yes, ibhinqa lami yes mfethu. Ibhinqa lami lelo ngihamba nomzukulu nalo lathi bhu kancane. Yeah. Lacisha. Ngathi hayi angifuni strategy songena kulabantu laba. Ngathi ukuze bebone ukuthi lo muntu kahle kahle usefikile ngathi ye. Okay. Asazi wadla imali. Wazi lapho ngangidla iyembe eliyelo mntanami. Ngikhumbula kahle. Lapho uwindisha ejiphe ngola umgwaqo ngathi asazi wadla imali. Banaka abantu kwathiwa ngisangene ekhanda. Kanti ngifuna benake lento ukuthi hayi bo la obhasobha la.
kwathiwa ufike ngamatemo Njabula wasiprova wrong. Wasiprova wrong. Siyabona mfethu uhambeni lakho usiprova wrong kakhulu. Ngishile nje iyafika ingoma isebenza kakhulu iyakufaka ebantwini uyayibona TikTok iyaphithizela uyabona nawe ukuthi ayigayela imali. Kwenze kanjani ukusipha isimo la uthi nje qaphu kwenze njani intombi ishisa wenze njani Njabula ngoba uyasho ukuthi nani iqhikiza kade befuna lo yes mfethu oBhanyazile TV2 oThemba lo sesibone iqhamuka kancane bangicela ama podcast banamanga kodwa ke namhlanje ngizoyisho yeah cha mfowethu lapha ekhaya leli gama elithi ngishile nje lisho ukuthi ngihlulwe intombi isimo kusona owandlula kusi I true story hayi ukuthi mhlawumbe ngangikhomical okay ngabhala into vele ngahlulwa intombi mfowethu wezwe mfethu kodwa ke akunake ngako ayivale lapho asivale lapho so ngesibonde khona Njabulo bakwethi khona ingoma yakho ethi lapha ya isokisi na kanjani sizoya kuyona inhloso enkulu kakhulu ngiyafuna ukuthi sikhumbuze umbukelo sibukele njengamanje masithi masikandi Friday iTV yamabhinqa kakhulu wenjabulo umfokalanga sizongena ukuthi mhlambe noGodide lihlangana kanjani kodwa inhloso engifuna ukuyethula namhlanje ngempela kule activation ukuthi sigcizelela lo mcimbi ongomhla ka24 September iZwide the Music Festival ongumcimbi ngempela ke omkhulu kakhulu ozubuxubile bakithi wonke amajanda wona umasikandi kuphela sizongena kuona Njabulo ngiyafisa mhlawumbe ukubheka ukuthi lo mcimbi ngokungokuqala wena mhlawumbe ubona mhlawumbe lapha yana kanjani uzoba naluphi ushiyo entsheni it's a wow mfethu ngiqala mina mfethu ukubona into enje yeah uyazi mkhulu ngakahlala how wendwa phela into enjena mfethu uyazi ukuthi umcimbi ubani manje uJune ngithi ubani mfethu uJune into enjena sayigcina ngobhuti mapholo ukuthi every Friday makuthiwa kunento ephushwayo yeah kuthiwa kunama podcast kaMaskandi so lo mcimbi kahle ukhombisa ukuba mkhulu zisuka yeah so nje bafowethu ngiyanxusa thengana amathikithi 24 September sizobe sikhona inkulu into lo mcimbi ukhombisa ukuhleleka zisuka mfethu kuhlelekile zisuka ubone kunjalo awubone hayi ngathi akawuboni uzona duza kodwa Godide uyawuzwa lo mcimbi ngiyawubona uyawubona mfethu 24 adlali lapha adlali na kanjani iyakhuluma Godide ungayibambe ekhanda ibeka nje mina njalo nje mfethu sesikhulume kakhulu ngiyathanda ukuthi sengomeni Njabulo sekiphi kulezi ayikhona awudlala uThemba lo awumazi noThemba kanti kunjani bese sibuye saqhubeka awumazi noThemba kanti nika nangu location ngifuna ukuzwa kahle la asambe location hlanganisa keyboard player Kita masih hey oh woman nala mamazani Ungayomugalona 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 Uluntu kasabe Uluntu lubugalolo Kathi Uluntu lubugalolo umsika ubugalolo Athi qudi Godide ay ha awe wakaza muntu owabula umuntu wakhoneti ayifana ngathi wahangitsika no ay pasokwe yo uyazi ukuthi abantu abaningi mabebona uGodide baye bethi uGodide ungasonondi ngathuka isimanga mangithola ukuthi uGodide owasemsini Godide udle Njabulo mthatha uGodide msikelane enqiwa nabo phela olundi vele ngimnika amasimu kamkhulu lapha la ngenza zosekhaya azokwakha la Godide mfowethu siyabona uyangena endimeni usebenza naqaphu siqhubeke nohlelo
mayelana noNjabulo. Uhambe lakho nje ngene endimeni kaMaskandi nihlangana kanjani noNjabulo siyanibona njengamanje ningamathenolimi anihlukaniseki Shuthi sahlangana nini? So let's my gay. Kale khoza. Shuthi kwawo omunye unyaka. Cabanga ukuthi 2019 12 ezansi impela inkabi yami seyivuka. Elide yayiseyivuka impela elidala. Sahlangana komunye umcimbi lapha na kwakusekahliso. Kuna lo mcimbi lo nokwenza ikahliso ngoMarch noma makuphela unyaka. Yeah, shuni masidibana lapho ngathatha inamba yakhe. Hayi manje uyazimana. Othithe. Kahle kahle wena wawukhonze mina. Nakhala mawasho wena. mfethu. Hayi no ngathatha inamba yakhe ngaba nayo saqhubeka nje sakhuluma nomfowethu. Should vele uyazi mangabe useyiphansi useyivukana ukuthi unaka noma ngabani. Kunjalo. Uyawazi amavukana. Engixine umfana. Gcina ngimnaka ngithi hayi. Sondela ndoda. Sondela wo. Hayi shunje sahlangana shunje kwaba ukuzwana negazi noNjabulo sazwana nje kwaze kwaba manje. Ngeke ngithi mhlambe ubani wala nje lo munye ubani owenzani kodwa nje kwaba nje lokho kuzwana lokho. Akukuningi engachaza. Kunjalo. Sibonge kakhulu masikhuluma ngayo iGodita sikhuluma ngayo uNjabulo umfokelanga. Zinsizwa lezi oyayibone kakhulu nje mangoba umuntu na kanjani uphila ku TikTok hayi ashonela ngingababonanga bahlezi ke benamatema amasha benezitepe ezintsha futhi zeingoma bahlezi nje bekanjalo. Njabulo mfowethu ngiyafisa la ukuthi sibheke mhlawumbe baningi abaculi basekhona bayangena endimeni bancane. Isibuseluleka mhlawumbe ongabanika sona bakwethu ngaphambi nje ukuthi bebhayize bengene endimeni. Sisodwa khohla amathangazi. La endimeni kunabantu abafice phambili. Kunjalo mfethu. Musu ukuthi ngoba nakho ulanga clean. Ungabusababona. Umuntu ilegend yohleze ilegend. Inhlonipho ivula iminyango eminingi. Kunjalo. Ilapho mfowethu. Hlonipha mawufika endimeni ukuthi ushaya ihit namhlanje. Hlonipha endimeni kusendimeni la wemfowethu. Kusendimeni. Wathi omunye kuserank la. Akusha. Wabona kuserank ziyakhala la. Kusendimeni la. So nje bafowethu enisafika endimeni siyahlonipha. Mazi omunye umuntu. Number 2 sengivala ungamphoxa umlandeli. Umuntu nje unemonto enhle, unomakoti omuhle, unomuzi omuhle ekhaya la uyayifaka impuphu umlandeli. Kunjalo. Eduzana. Kunjalo ngempela izwi kanjani ke mbukele ekhaya ukuthi siqoqumezele ukuthi abantu mama bathenge amathikiti line up ikhona uyashisa be abaculi basalokhu bengenile njalo abaningi abayobe khona kwi line up abanye babo so besilokhu ihlihleli nabo lo umjolisi uzobe sithulela izinto ezifana nalezo ukuthi obana sebekhona namhlanje obana abasakhuluma nabo ngempela bathembisayo ukuthi na kanjani bayobe bekhona ngalolu suku inyanga ke Njabulo uSeptember inyanga yamagugu mhlambe kuwena kusho ukuthini nokho izwide bayibeke ngomhla ka24 September iqhaza mhlawumbe mawubheka yiliphe ngadlala Muthangaza ngithi phela mina ngifundile kunjalo mfethu isikhathi sishintshile njengamanje manje uyazi ukuthi uNjabulo lana une degree eHR kunjalo mfethu une higher certificate in law okay so igama elithi heritage lisho ukuthi back to your origin yes yabona yes so uSeptember kahle usikhumbuza ukuthi kahle ubani wena uyazi mfowethu ukuthi amabhinqa mina nje ogogo uma kuthiwa uma akekho yabo emakufuna uyogogo esikoleni mfowethu angiphatha abhlungu kabi angithi ugogo la endlebeni usikiwe okay ukhaqile yes ngapha nangapha evele efike efaka ibhayi esikoleni ngiyohlekwa wendoda kube ngathi ku wrong mfowethu sengathi wrong namhlanje sekusestyleni kakhulu manje ke mfowethu igama elithi heritage lithi back to your origin ukhumbula ukuthi ubani
so kahle kahle izwide mfowethu iqondanisile mfowethu Yeah. bayithi umcimbi ibe nge-24 Yeah. September khumbula wethu ubani kanti wena Ubani wena ungakhohlwa. kanti ubani wena muze ukufika esilungwini ube namasente uthenge umuze esentini ukhohlwa wekotiti la ngithemba ngena la ngicula le ngoma kanjoko ethi wamuhle umuntu ngathi Sithombe Evoli wathi usisi ey umkhaya ke lo yabo ngathi hawu usho mina yimi loyo umkhaya mina Yebo. uyabo hayi ukuthi mfowethu ngishintshwa indawo engikuyo ngomkhaya ngisho eGateway ngomkhaya ngisho eMhlanga ngomkhaya ngisho eSentini uyazi back to your origin ubani kanti eduze Heduthi amathikiti kulenyanga kaJune ase 100 rand nje uyakwazi ukuthola uJune nje uyozophela kuyosha umhla ka30 June ligijima uyothola ngempela ithikithi lakho lu 100 rand nje vo awucabanga akhona negate noma online kuphela no online baba sethenga lapha walala wasala ngempela adlali lapha wenjabula line up ifasile mfowethu akekho umculo oyobengekho uyacabanga ukuthi lo mcimbi ngendlela omkhulu ngayo esubona ngempela ngonyaka oqala ifirst annual na kanjani lokho isikhuluma nje ngayo kuzokushifika na ngempela ke lapha umhla ka24 September sikutshela nje ngayo izwide music festival njabula futhi nawe Godite esigcizelelayo nanokusifiso sethu nabantu laba basibukele na kanjani emakhaya bazokwenza ukuthi le event nangonyaka ozayo ibuye. Siyancenga nje kakhulu ebantwini ngempela ukuthi bewathenge amathikiti ivenue kuphi ivenue Carisfontein lapha nje enqulweni eduze kakhulu edolobheni akudingana ukuthi weba kwethu uzothi Nkosi uyofika kanjani esedolobheni la kanjani uzosithola khona ngomhla ka24 September hayi cha uqedile ungethola kunjalo mfowethu bakwethu Godite sanibona lapha niyasebenza noNjabulo nicabanga nini lento yamatemu khona le temu lena lithi gwagwa Njabulo ngizwile gwagwa ngizwile Njabulo kuthiwa na kanjani uyinkosi emaskande eGoli hayibo bengifisa ngempela ukuthi uquality abe khona lapha ayifakaza nendaba ngoba nguye wayikhuluma ukuthi uNjabulo inkosi emaskande eGoli ngakwazi ukuthi ngale wabe wayini okay hayi wabe wayini ngani mangabe ngibuka amagalela akhe ngibona ukuthi lo mfana uyinkosi lo mfana uyinkosi unamatema amnandi lo mfana ngamatemu kukhona nje into engenzeka khona into esingayenza ngamatemu lawa bathi wabheka asambe Njabulo khona ingoma mfethu oyishayile lapha noqhabula ethi wayedakwa ake sigijima sibheke kuyona na kanjani bese siyabuya siyaqhubeka nohlelo yebo dathela ugesi engathi ngeke nithi uhamba naye sengihambile ulezi sengihambile ethi ugijima hambile mntanami ukuthi ayikho ikhikhi mntanami aishashi jambo ha nigimwaga una kiki
Ngiyafisa nakanjani mbukela ekhaya sikhumbuza ukuthi inhloso yethu yokuthi sithi Maskandi Friday okanye TV yamabhinqa ngikhumbuza ukuthi nakanjani yakwazi ukusithola ku Facebook, YouTube, TikTok, Gezani Media Production o TV yamabhinqa nakanjani lehlana amabhinqa yakhonya amabhinqa yabusa ngempela siyabona kakhulu injabulo siyabona kakhulu ku TikTok siyabona amabhinqa wekho la ngangenisile khona siyabona abaculi bamaskandi bahamba indawo enjengo Zimbabwe bahamba oSwaziland bathi abanye uTikTok mina ngawudizela ngokuthi ucheme ngakwena uthi uTikTok wami utho wakalanga mfethu awudizelwe khohlwa awudizelwe badizela kanjani abantu babazi ubani uMark Zuckerberg ubani utho wena ukhuluma naye kancane angimazi nokumazi lo kunjalo mfethu abantu abanjengani Njabulo inkulu indima abayidlalayo ukuthi ubhinqa buhlezi bukhona kakhulu ku TikTok abantu bayayilandela izinto enizenzayo kakhulu nengoma nje leyoqeda kuyidlala njengamanje uyezoqhabula naye sayibona njengamanje iyatrenda kakhulu sababona abantu benza ama challenge ngabe lokho kuwena kuthini uyangikhalisa kodwa ke bazothi ngikhaliswa iRed Bull yeah mfethu kunjalo ngezane namanga ngeke hayi bafowethu ayicha ngiyabonga bafowethu South Africa yakithi hayi angazi ngathini mfowethu ngobumina because lapha ngenza ubumina akhona ukuthi mhlambe kunomuntu engimimithayo that is okay wena ngqo yini lo so nje bafowethu ngiyabonga ukuthi yonke into esiyenzayo niyayibona futhi niyayithanda so niqhubeke bafowethu niseseke noma yinini noma yikuphi noma kwabani nisilalele siyanithanda njengalokho nathi sithanda kunjani kodwa ngibhekisa kimi nobabili ke lo mbuzo ukuthi ngomhla ka24 yini abantu abangayilindela kunina malo yini abantu abangayilindela noma iqhamuka ngeyibingezo ingeze ngayiphatha emanzi elengezo nenze njani ngomhla ka24 yingezo amanzi awube emanzi ngalelo langa ukubona ayi basopa mntanami hayi basopa mkhulu amanzi awube emanzi ngalelo hayi basopa mkhulu aluphela lo bhalo la ifani yobini ngisibami yobidubula ngisho kunene hayi khohlwa laphana hayi ukhohlwa mkhulu yabona modela ngilwenza ubala mase ngigezile hayi yabona impela we khohlwa ke laphana hayi bafethu inkulu ehotheni amanzi asuke emanzi kakhulu mangeke ngawathinta nje khohlwa libala forget khohlwa ngiyakutshela yong modela izipho wayibona okay bafenshaya hayi bafenshaya nje khulula akuyothethe akhona ukuthi mhlawumbe izimanzi hayi bafenshaya mntana nomfethu sibonge kakhulu ukuthi abantu ngomhla ka24 nibathembisa ngempela into eyamehlo wenjabulo uthini kubalandeli ababuka no live njengamanje bayazi every day ngihlezi ngibatshela bafowethu ngiyabonga into engicela kini nje bafowethu njengamanje usekhulumela umodelekazi uDadeni usethe amathikithi aphela nini ngo-8 June lawa kahambiseli le Elibet yes Elibet sine Elibet imali u100 rand bafowethu ngicela nenze iqiniso ababukayo konke ama TV yakhona la neyami khona nayi lapha ngiyayibona iPhone 17 Pro Max okay bafowethu ngiyanicela thengana amathikithi iElibet izophela manje nge-30 June
Sinqumile ngapha ukuthi abahambe ngapha 30 June ngakithi awu Elibet iyaphela. aphela Elibet mabe yale ayiphela Elibet. Kunjani? Ngiyacela abafowethu asilenze iqiniso kubaba uZwida angithi. Kunjani mfethu? Ubaba uZwida bafowethu asilenze iqiniso senze nje lokuthiwa isold out. So besilenzile bafowethu iqiniso lapho ngoba ukhiphe unyawo akekho umculo ongekho omthandayo. Sikhona sibaningi futhi sinithembisa into yamehle ukuthi ke thina ukobholo wethu asithanda ukuliveza edlangana leli. Kodwa buka Lobe bhubha. Umjolisa uhlangana washo kanjalo ngathi uthi nje sokasike. Jolisa ngicela khona an hour. Hawufuna ukuthwala. Ngathi uthi nje sokasizwe ngikukhumbuze na kanjani ukuthi masuka ngempela mayiphela amathikithi ngomhla ka 30 June ilela ka 100 so besithi 150 general iVIP izobe 1000 na kanjani ke masuka lapho so besigijima nje ngempela sike sibona ukuthi abantu benza kanjani complete ticket ithikithi la uthola khona sithi Zwide Music Festival first annual ke le hayixotsha nalutho izoba ngomhla ka 24 September Jabulo 24 September ifirst annual na kanjani sinesifiso ngempela ukuthi ngonyaka ozayo hibuye gijima nje abona isisokisi umcebo obushwa ngoba njalo nje qoqo kusakhanya mfowethu mawufuna izinto ihambe kahle ake sigijime sithi sonke bese siyabuya la kanjani esiyaqhubeka nohlelo Uyakhanya kodwa ungese ngomane izinga kanjena le ngoma phela nga uzoyidlala wena Wentombazana ususwile uthakona majomo lapha ngaphandle hamba ngothumla nami wentombazana ususwile uthakona majomo lapha ngaphandle wentombazana ususwile uthakona majomo lapha ngaphandle yebo wentombazana ususwile uthakona majomo lapha ngaphandle ususwile namokuthithe ususwile namokuthithe aziyazi ingoma ususwile namokuthithe ha wentombazana ususwile uthakona majomo lapha ngaphandle Pasopa, skinchini. Pasopa, skinchini. Pasopa. ayiwethi ngalocation mfana ngifundisa manje ibamba Pasopa, skinchini. Pasopa, skinchini. Yazisa mo, ihleli kanjani waqapheli washi awuqapheli sokisi mntanami ihleli kanjani waqapheli washi awuqapheli sokisi mntanami ihleli kanjani waqapheli washi awushwele wemntanami ayikho lozayifaka manje last time oh first time Asana. ay vala
basopa skitini, basopa skitini. Akulela phela. Ngiyayithulela nje. Akuphuzile kubhunile. Kunjalo nje impela bathawu ngiyazisa Nkosi yami newashi lami ngiyazisa ngobrand wami. Soba sisho kanjalo ngempela ngomhla ka24 September. Ayiphumi insizwa ngempela na kanjani. Ha, zothi mayishaya zithi 11 o'clock ngomhla ka24 kube caca ngempela yami ngekho yobeyisola ngempela ukuthi kaze bengekho ebehleleleni. Njengamanje mfokana nawe kodwa nje ayikhona awugcina wena enobhekise lapha yakumbukela ekhaya azigoqe manje siphuthume kumjolisi nezinsizwa zakazwide. Ayi bafowethu ngicela nje kakhulu. Thengana amathikithi. 24 September eCarrisfontein bafowethu ihlatshwe wafana yahlizwa yosiwo. Okwakho ozoyidla. Kunjalo Mhla ka24. Ngicela bafowethu thengana amathikithi. Kunjabula ngizobe khona ehamba naye lo. ugodide. Eduze. Bafowethu siyanxusa sencenga ukuthi nifike lapha neCarrisfontein nge24 so besikhona nathi sisuke eGoli phezulu siphethe amagidi angomethu Yobe kwehlike. Yobe kudilike igoli. njenganamhlanje ligcwele ithebu Awu lasindi thebu. bonakele Siphethe igoli na kanjani lasindi thebu. Phela njabula manzi ukuthi lene igoli yibi inkosi. Awazi. hayi kubazi ungabazi Awazi. unamsenkulumo Yadala. Bafikela phansi nje bahlala lapha eThekwini na kanjani. Njabula khona ingoma yakho na kanjani lapha sesibhekeke kumjolisi njengamanje siyalevela sizokhuluma ngomcimbi omkhulu. Khona ingoma yakho lapha ethi ngithanda masithi benqabo sisibayo. Awu benqabo sisibayo benqaba. Mina nongibuzela kuleya ntombi uthi basahleli kahle noSibali. Mina nongibuzela kuleya ngane uthi basahleli kahle noSibali. Mina nongibuzela uthi basahleli kahle noSibali. Njabula yabona lengane. Mina ngisebenzi washo sisi bangakho wathi wangisobole lapho lapho ngihamba ngefortune sorry ngoba usibale driver impolopolo mfethu eMpumalanga. Kwathiwa wena uyacula. kuthi uSibali uyasebenza eMpumalanga weba ngempolopolo kana ngothi ungabusayaqinta sana Gijima. kuthi uSibali uyasebenza eMpumalanga weba ngempolopolo bathi uSibali uyasebenza eMpumalanga weba ngempolopolo polo ngihamba polopolo. Okay. Hayi bambe location. Hayi indlu ngempela ke hayi khona bakhona location bagcwele abanye abaculi ngempela abakhona Ayike ngafana. abakhona ndimane ngamaskanda bathi bafikile Wemude. Wazi ukuthi location ayikho neserehezile la. kunjani Uyamuzwa kodwa ukuthi uyabona ukuthi hayi angihlale la. kuyoba njalo phela Ngithi la. kuyoba njalo bawucula hayi Cha ngiyabonga ntwanasi. mfowethu Ukhule mfowethu. asambe Ha. Ngezani manje? Zongizwa. Ha. Wakwalethi, wangena umngane wabafana khohlonike manje ukuthi ngihlele kuma TV ya. Ngizana ndaba ke. Mina nongibuzela kuleya ntombi uthi basahleli kahle noSibali. Mina nongibuzela kuleya ngane uthi basahleli kahle noSibali. Gijima ngempela uzoyibonela kwigezani media production ubini ugijima futhi na kanjani ubhekela phela ku Facebook TikTok YouTube gezani media production uTV emabhinqa ulehlana kanjani sithi uMaskandilo inkulu ngenhloso ehlanganisela sithi Zwide Music Festival ozoba ngomhla ka24 September lokho nje ngikukhumbuzela ngempela phuthume copy ticket yothenga ticket lakho njengamanje ungafika umhla ka30 June usa 100 rand ngempela na kanjani usangenele ke umfoka buyelo nezinto zakhe naye mnikeni bakithi Mike naye abingelele bakithi
Ntokozo mfaka buyena ukuthi sibe nawo usuku namhlanje noma nje sekunje sacela Sweet Music Festival sangonayo. kunjalo mfethu Khwathwa ngelo bengelayo ngiyabonga amaphinqa nje enhleli nawe. Ngiyabonga abafana basesifolipi isithunzi sokubhinqa. Ngabatshela ukushaya idlozi sepapasi mawugqoka kambi. Ngiyabonga bangihloniphile bengazi mangigcina ngifikile nezinto izenziwa ekhaya. Manje imothi siyidlozi ekhaya ngisuke ekhaya njengamanje. Ukuthi ngizonaka ngoba ngicubile ukuza kona ukusho. Ngiyabingelela Khwathwa belo bingelelayo. Ngiyabonga ukuthi ngimemela ekhaya namhlanje. Ngiyaxosa ngokufika late izimo zomhlaba. Kuyintokozo kakhulu mfethu ukuthi sibe nawo usuku namhlanje bese sikubambela okuningi kodwa inhloso enkulu nje nehlanganisa lapha activation le angithi sithina sesestayeleni siluntsha ngendlela nje ezahlukene vele lapha nje sizokhuluma ngawo umcimbi lomkhulu kakhulu iZwide Music Festival mhlawumbe nje mfethu ngokwakho njengoba lo mcimbi quality uzobuhlanganisile lapha yamajoint kuzobe ngowona kuphela umaskandi mhlawumbe nje kafushane ubona mhlawumbe isasa salawo thini Ngizothi mina njengoquality akuke ngabeka ukuphawula mhlawumbe ngizokwenza kube yihaba kodwa kuyihaba nje abaphusha ngayo izokwenza kube kukhulu kakhulu ngeke Prophet asipeshile umuntu omdala ngakadishi iphutha kodwa wakhuluma pholoba uyazi ngiphuza neyiphutha ukuthi ungcobo engalisho esiphuza akufani nawe bhuti uyaqala ukuphoxa emhlabeni uma ulokwaza hayi awukwazi ukuchizwa ke namhlanje ayeye mapholoba ayeye cha sibafuthi cha ngiyabonga kakhulu ngicela umcimbi wamkhulu kakhulu ngesizathu ukuthi ngiyibona usuphushe kakhulu sibefikile abafuthi abakhulu kunathi abasezingeni azazi sikuliphi thina izinga mhlawumbe sobekwa abantu sikuliphi izinga kodwa ngoba sekuphushe kakhulu ngoba sekufike nankosi yomaskandi nje eduze kwami ngithi mina nje hayi siyaphambili kunjalo sibonge kakhulu mfethu shuthi ke kanjani siyohlangana ngomhla ka24 September usuphethela abantu into yamehlo aya ngithembisa ngaze ngaphoxa kodwa kuzoba kukhulu kunokuhlezi ngikwenza ngiyabonga sibonge kakhulu Ntshonisi njengamanje sagijima intambo siyiphansa kuwena bakwethu sizokhuluma ngawo lo mcimbi mhla ka24 September iZwide Music Festival siyafisa ngempela last week nangalela eviki ngempela la endlule wakulotshwa yona ke le event kukhulunywa ngamaciko azobe khona Mzumbe kwandele nkulu isigodi umculo wamaskandi omncane kakhulu ngicabanga ukuthi ke njengoba sisho sihle sisho futhi ngicabanga ukuthi siqalile sasilapha sasuka saya egasini saphinde sabuya lapha eGateway kunjalo ngiyaba ngokuningi ke njengoba senishilo amathikithi akhona atholakala kompeticket njengoba lukwamanje sanama elibhedi lawo 100 yes mfethu maphela uJuni maziya July 150 then VIPs of 8,000 rands and then for amatafula ngihlezi ngisho ukuthi ke sizokhipha nakho because khona labo bantu labo ahaba isichithwana abafuna ukuthi bevele besobhola amatafula mhlambe njengoba besibizela abafowethu ke abanye abafowethu esinabo nalabo abakade bekhona abantu babafowethu futhi esinabo nabanye abasazovela futhi abanye babafowethu esinabo and then engicabanga ukuthi ke mhlambe kulaba abanye ke esisadinga nabo nabo bayofika uma ngabe ithuba selifikile music shay 24 mhlawumbe kwami ukusho list nje kuphela engicabanga ukuthi enginayo la okwamanje but kukhona umzukulu khona uThina Zungu kukhona uNdoni khona uSaliwe khona uGandagana khona uGqezini khona uDumo Kokstad khona uMenzi khona uFez khona uBhebs Odumo khona uKashemba kube khona umfana Msezana kube DJ Tira kube khona Cognex kube khona uDladla Mshunqisi kube khona Naledi Aphiwe uGadla Ximana ubaba Thokozani Langa kube khona Bahube kube khona uBhebs Odumo kube khona uKashemba kube khona uJaiva Zimnike khona umsakazo ongadumile sengena kwamsike lapho kodwa yawo ayinanzanzi ogatsheni uPastor Zondo Hlengi Mhlaba Navigate Cwenza umjabulisi umnotho
yeah, baningi khona uLimit Nala, bese kuba Continuous Emzini Umlazi New Gospel Sound, bese kuba yiba bafowethu njengoba unjabule umbona kukhona quality. And then labanye ke ngababiza ngofazi ngiba ngishithi list emayiphelele, but ngicabanga ukuthi mhlawumbe iphethe lokho uhlobo labantu Thukela phaya umjolisi. Uyabona ngempela ukuthi ayike bekushibe kakhulu eCarlsfontein ngomhla ka-24 September. Nakanjani siyakuthembisa ngempela ukuthi hayi wazoyibonela sondela lithenga itikiti sanqenqe ngempela. Bekumnandi kakhulu nakanjani ke mbukele ekhaya sihleli nawe siyathokoza usuku namhlanje. Kuningi sithe sakubheka lapha sizoqinisekisa ngempela ukuthi hayi ikhona lento ngomhla ka-24 siyacela abantu bephushe nabo ngendlela bazophusha ngazo lapha yababona ama-post tshela umngane wakho tshela umakhelwane tshela antu wakhe lapha ukuthi hayi phumane ake sambeni siyodla ngempela lapha ya ilong weekend eThekwini eCarlsfontein. Ahlangana kanjani bakuthi nangekhona ke lapha ngeviki sithi Maskandi TV sithi na kanjani Maskandi Friday yithi na kanjani ke lapha ichannel amabhinqa le sithi amabhinqa asukumile na kanjani njengamanje YouTube, Facebook, TikTok hayi amabhinqa wasafana waqala siyobamba ngempela nakhona ke lapha esilungini. Siyabonga kakhulu.